Haleluya. Idwala leli labalandela laqhamuka seliwumuntu. Uma leli dwala selivela umphostoli Paul uthi lelo dwala lelo lalinguKristu. Haleluya. Uyabona ke manje idwala libethelwe esiphambanweni. uJesu ubethelwe esiphambanweni uthi ngomile. Haleluya. Kodwa wayengawadinga amanzi ngoba amanzi abuye. Haleluya. Njengoba ethi ngomile ingoba umzimba wakhe umzimba wakhe wawubethe amanxeba emzimbeni wakhe igazi lopha lopha liphuma emzimbeni wakhe. Wayesethi-ke ngomile ngenxa yempilo yakhe eyayibekiwe endaweni eyomileyo. Haleluya. uJesu kule ndawo ayibeke khona impilo yakhe kwakungekho nomuntu omdabukelayo. Abantu babehlehlile bemi kude, yena emi yedwa nababulali. Abanye babemkhalela bekude kodwa bengakwazi ukusondela. Haleluya. uJesu wathi ke ngomile. Ngomile. Mase sibheka laphana futhi okwesibili umphefumulo wakhe wawusendaweni eyomileyo, usehluphekile. Lithi ke iBhayibheli uJesu wathi ngomile. Uyabona umphefumulo wakhe wawusindwa, usindwa izono zethu, usindwa imithwalo eyabantu eba abasa kuNkulunkulu. Manje uthi uJesu ngomile ngoba uyabona umphefumulo wakhe kwakungekho nomuntu amduduzayo. Indawo ayibekwe kuyona yayingenamabhandishi, ingenalutho, ingenamaphilisi. Edinga naye ukuthi aduduzwe, abantu bebekude, abanye beletha inhlamba, abanye behleka, abanye bekhala. Haleluya. uJesu wathi ngomile. Haleluya. Kunesikhathi lapho uNkulunkulu ayemdinga khona eseduze kwakhe. Kwathi lapho uNkulunkulu engasamboni kahle ngenxa yokuba emanikiniki embozwe ububi bethu, wayeseyahlehla uNkulunkulu. uNkulunkulu wathi mayihlehla wathi uJesu ngomile, ngomele wena uNkulunkulu ukuba useduze kwami. Wathi ngomile. Manje uyabona laphayana uJesu elanda abantu, elanda imiphefumulo ezoyiletha kuNkulunkulu. Wakhala wathi ngomile ngenxa yemiphefumulo nalabantu abangibethelayo, ngiyomela imiphefumulo yabo nabantu abasebehlehlile sebemikude, ngomile ngenxa yemiphefumulo yabo. Nkosi nibusise. Umthandazo wami.